nami ufuna ukungibulala Ngeke ngikubulale. Sengiyakusaba. Nawe kushuthi kumele ufeke phela. Angeke phela ukubulala umama mase ucabanga ukuthi mina ngizokubheka kanjani. Unanesibindi sokusho nanokuthi ufuna ukuqala nami. Hayi unesibindi. Angithi ngibhekelela isimo sakho ohlala ngaphansi kwaso ukuthi usuyasokola. Ngiyasokola kodwa ngiyakwazi ukulala ngidlile. Ngiyakwazi ukuphuma ngiyophanda. Cela ungixolele ngane yami. Sanibingelela nonke babukele emakhaya ku-Black Life TV. Kwesinye isiqephu esisikhipha izimfihlo nihleli noLungstar. Namhlanje vashelo sisi othi-ke nakunodaba afisa uludingida nengane kamakhelwane. Sawubona njani? Ngiyaphila sesinjani? Ngiyaphila. Cela ubingelela babukele emakhaya usho ukuthi uqhamuka kuphi nendawo. Ngiyanibingelela babukele emakhaya. Ngiqhamuka kaMhlabi Yalingana. Qhamuka kaMhlabi Yalingana. kaMhlabi Yalingana isekhaya noma ila uhlala khona vele? La engihlala khona ngokomsebenzi. Ngokomsebenzi. Yebo. Oh, okay. So awusho kuhlaliswe yini la namhlanje? Ngihlaliswe ukuthi ngizoconfessa enganeni ukuthi ngabulala uma wayo sibanga umsebenzi, isikhundla emsebenzini. Nanibanga isikhundla emsebenzini. Sasimayelana nalesi sikhundla ukuthi ngaze kuphume isidumbu. Wayezopromothwa yena angiphathe, so ngangafuni ukuthi ngiphathwe uyena. Ngangifisa ukuthi lesi sikhundla kube sami. Okay, before siqhubekele phambili, awuchaze i-relationship yakho naye ke lo mama. Sasiyabangani. Okay. Yes, sasiyabangani, sishera nokudla. Yonke into nje sasishera ikhaftini, mayiphethe nami ngiphethe akudla ukudla kwami. Yes. So manje lento leyo ukuthi kena umbulale wenza kanjani, kwaba yinto yenza kanjani, wasebenzisa umuthi kwenzakalani? Yebo, ngasebenzisa umuthi ngawufaka ekudleni kwakhe esikhaftinini sami engangisiphethe sizodla naye, mina ngadla esakhe isikhaftini yena wadla esami. Awuphinde lento isho kumina? Ngawufaka kwisikhaftini sami okwakuyilunch yami, kodwa ngibe ngiyiphathele yena le lunch, mina ngadla eyakhe ilunch eyephethwe uyena. So nani close ngale ndlela yokuthi nanishintshana ngekhaftini? Yebo. So esakho wasifaka upoison, wadla esakhe. Yebo. Yo. Okay, ngiya-understand-a uthi kena wawungafuni ukuphathwa uyena. Yebo. But ayingekho enye indlela ongenza ngayo, mhlawumbe umxoshise emsebenzini, kuningi like indlela ongenza ngazo. Yayingekho ngoba amabhosi ayimthanda kakhulu futhi ayimthemba. Yayingekho. So manje ke ngoba uthi ke wamfakela upoison, wasebenza kanjani lo poison? Upoison lokhu umudla kancane kancane imjuqa ngesisu. Awuchaze mawuthi ukudla kancane kancane. Wayezolokhu nje wayengeke ashone same day. Washona nini? Wagula nje inyanga yonke wangabe bikho emsebenzini. Kwaze kwafika simbiko kwathi useshonile. So wajabula mhla uthola lo mbiko? Kwaba khona ukuphatheka kambi kodwa ngabuye ngajabula ngathi ngoba isikhundla somsebenzi sesizothathwa yimina. What if ungawuthola umsebenzi? Yini ekuneza ishow ukuthi kena makugudluka yena wena uzowuthola? Ngangazi ngoba sasisebenza sobabili siyama hard worker sobabili. So ngangazi ukuthi sizotholwa yimina yena mase ngabe sehambile. Nganginayisho. Okay. So manje ke awungitshele ngoba uthi ufuna ukuconfessa enganeni yakhe, why usuzoconfessa? Uyangifikela and ingane le yamngani wami lo engambulala iyintandane, kwaqale kwashona ubaba wayo kuqala Wabulawa wena naye? Cha, wayishonela nje, angazi ukuthi wabulawa yini. Okay. So kwase sekushona uma wayo ke manje ngiyaye ngibone ukuthi iyintandane ngizwisa ubuhlungu, isidla labafana and ayondliwa umuntu. So naye uyangifikela umngani wami. So wena khathi uthatha uma wayo wawucanga ukuthi izokondliwa uba ngoba uyasho ukuthi ubaba washona kuqala. Yayithini iplan yakho? Angizange ngicabangele ingane. Ngayicabangela mina. So manje ngoba uthi uzoyicabangela manje angithi uyazi ukuthi ke nine right ukuthi kubophe. Yebo, because phela uyaconfessa manje. Yebo. Mayifika ebusuku kuseyenzekalani? Uyafika umngani wami ethi ngamshiyisa ingane yakhe emhlabeni. Yikho ke ngifuna ukuxolisa enganeni yakhe ukuthi mina engambulala. Usumbone kangaki? Sekaningi impela, sekaningi angilali. Yenzeka nini yona yonke le ndaba le?
Yenzeka ngo-2021. Ngo-2021. Yebo. So manje mayifika ngicela ungichazele nje uNabi ukuthi mayifika kwenzakala kanjani, ubona ngani ukuthi sefikile, like ungichazele nje izimo esezike zenzeka ngoba uzuphusheka ukuthi kena kumele uyisho le ndaba. Ufika engaxoxi njengasekuqaleni njengoba sasijwayelene ehleka, usuke engahleki, usuke ethukuthele ekhala. Nanokuthi ngiyezwa ukuthi manje kusefikile umngani wami mhlawumbe kushwaqa iy'nwele, ngimbone ukuthi uyena lo ofikile ngoba uyena yedwa umuntu esengaye ngambulala. Akekho omunye umuntu engaye ngamphoyizina. Umbona ngamehlo? Yebo. Ma umbona uthini ngaphandle ukuthi kena ekhulume ngelo ukuthi wambulala? Khona okunye mhlawumbe akushoyo? Ngimbona ekhala, ngibuka akhala. Akhale? Yebo. So ngoba uthi uzoconfessa ucabanga ukuthi kena uzosuka kwena? Ngiyacabanga. So again ukube kena akafikanga ezokubuka akhale or abe khona ngaba uyitshela ingane? Bengeke ngiyitshele ingane, bengoze ngife nayo le mfihlo le. Sure. Hayi iy'khundla zasemsebenzini asifonele ingane sizwe ukuthi kena izothini yona ngalolu daba. So-right ukhuluma naye? Yebo. Hello, Sawubona njani? ngiyaphila. Ngiyaphila. Ukhuluma noLungstar la ka-Black Life TV. Kuhlelo lithi sikhipha izimfihlo, singakwazi ukukhuluma? Yebo, singakhuluma. Ngiyabonga kakhulu. La ka-Black Life ngihleli nomngani kama wakho. Uthi kena kukhona udaba afisa ukuxoxa nawe, ngisacela umlalele. Kunankinga. Ngiyabonga. Yebo, sawubona. Yebo, njani? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami. Ngiyaphila. Usangikhumbula mina umngani kama wakho? Ngisakhumbula lo owayesebenza naye. Yebo. Ngiyakhumbula anti. Oh. Khona into engifisa ukukwazisa yona kodwa akuyona into enhle futhi ayimnandi, angiyenzanga ngoba ngangifuna ukuzwisa wona ubuhlungu. Kwakuwumona nomhawu. Hayi, qhubeka ngilalele. Uyakhumbula umama wakhe eshona ngo-2021, imina engamphoyizini, engangimphathela isikhafutini esasikade sinophoyizini. Oh, wena wakhetha ukuphoyizeni owami umama, wena ezakhe iy'ngane, wena uyakwazi ukuyigada, mina wangenza intandane kulo mhlaba. Wazi kahle ukuthi kwakuyena kuphela umuntu okwakuyithemba lami. Mina ngiyashizile empilweni kodwa wena ezakhe iy'ngane ayishizile. Lokho wakwenza, I promise, ngiyakutshela usazokujezela okwangampela, uzokukhokhela lokho owakwenza empilweni yami and usazosheza. Uzosheza kabuhlungu, angifuni ukukukhohlisa. Mina olwami anginalo uxolo engizomnika lona, anginalo nje kakudala. Ngicela ungixolele ngane yami, ngiyaxolisa. Kwakuwumona nomhawu nenhliziyo enganeli ende. Nje indaba yoxolo nomhawu wambuka wami umama, futhi nawe kumele ufeke. Ukuphi uzokufa-ke nawe umlandeli. Angithi wena wangibulalela umama, wangiqoqela umama emhlabeni, mina nawe-ke kumele-ke ufeke. Angifuna mama nje intandane empilweni. Kakhulu umama ngabe ngikuthi kabi ngempilo. Angithi yikho ngoba ngixolisa ngoba ngiyakubona ukuthi uyahlukumezeka, ngifuna ukukuthatha uzohlala nami. Nami ufuna ukungibulala Ngeke ngikubulale. Sengiyakusaba. Nawe kusho ukuthi kumele ufeke phela. Angeke phela ukubulala umama mase ucabanga ukuthi mina ngizokubheka kanjani. Unanesibindi sokusho nanokuthi ufuna ukuhlala nami. Hayi, unesibindi. Angithi ngibhekelela isimo sakho ohlala ngaphansi kwaso ukuthi usuyasokola. Ngiyasokola kodwa ngiyakwazi ukulala ngidlile. Ngiyakwazi ukuphuma ngiyophanda. Cela ungixolele ngane yami. Kodwa lokho wakwenza ngiyakuthembisa. Usazokukhokhela and futhi uzokujezela kabuhlungu, hayi kamnandi. Kungcono kodwa mawusungixolelile ngoba nami sengikwazisile. Njengoba nami ngazile lo wami umama nezakhe iy'ngane zikuzelele. Isongenzi. Kusho ukuthi awuvumi ukungixolela. Angeke ngikwazi nakancane, angeke ngikhona. Oh. Ayikho inkinga kodwa-ke bengidlulisa ukuthi ngicela ungixolele-ke kukuwena ukuthi uyangixolela
noma ungixolile kodwa bengixolisa ngesenze ngasenze. Ngizenze lokho. Angeke mina nginamama ngomhlaba. Anginayo umama. Yena kuphela umuntu wayeyithemba lami. Kodwa lengafanele ubaba. Umama. Wena ukungibulalela umama. Uhamba nangesandla sakhe amngoni wakhe. Ngabe ngiyezwa kuthiwa umuntu mhlawumbe engingamazi. Umuntu wayeclose. Unesibindi uyasho ukuthi wamphakela upoison edlini. Unesibindi kuwo. Unesibindi sisi. Kwakuyinhliziyo nomona nokuthanda izinto. Abona nje angingeni leyo, angingeni ukugcina lokho kwangempela. And lento ngikubuhlungu kwangempela. Ngiyaxolisa ngane yami. Yikho bengifuna silungise izinto ukuthi ubuye uzohlala nami. Angeke mina ngize ngihlale nombulali mina. Nami shuthi ngizongibulala. Ngeke. Angeke ngihlale nombulali, angeke ngihlale nomuntu engazi kahle ukuthi wathatha umphefumulo kamama. Umphefumulo kamama usezandleni zakhe. Angeke ngize ngikhone ngoba nangizobulala. Uma ungangixoleli phela uma wakho kusho ukuthi ngeke asuke kumina ngoba uyafika phela ngimbone. So yikho nami ngithe ngcono ngiphumele obala ngoba umngani wami uyafika ngimbone. Hayi, angihlangani shuthi phela ke. Ngoba mina angihlangani ukuthi futhi uyakubulala akubulali. Uma ufuna ukuthi mina nawe sibe right uzokwenza lento eshoyo. Akunankinga noma yini ozoyisho ngizoyivuma. Uthi nawe uzoyifakela upoison njengomama mama. Hayi akunankinga ngiyezwa. Ngiyezwa. Ngiyaxolisa kodwa. Hi sisi. Nami Hello. hello. Ngiyaxolisa ukuthi uthola udaba njena kumuntu ke na kade umthemba. Angiyezwa. But ngoba uthi iswa ngeso manje nawe ucabanga umfakela upoison. Uzoyifakela yena. Uzoyifaka. Yena. Ngeke ngizomfakela. Uzoyifunda yena, awufake yena, awuze yena. Ayibulale njengoba ayibulala umama. I'm sure ukuthi ke nakusawukudinwa lokho okwenza ukukhulume kanjena angiboni ukuthi into ongayenza. Kodwa kubalekile ukuthi ke bengifuna ukubuza ukuthi uyafuna yini sikusiza uvula icase ngoba uthe uyimisele noma yini ezokwenzeka uvula icase ukwazi ukuthi uthole usizo emaphoyiseni. Cha angiyimisele ngizoyenza ngendlela yami. Okay, hayi ngizwa kahle. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uthatha i-call yethu. Yes. Bye. Uthi ke na akayimisele ukuthi avule icase uzokwenza ngendlela yakhe. Kodwa ngoba sengixolisile nje akunankinga noma engenza ngendlela yakhe ngizothola ukuphumula emphefumulweni wami ngoba angikutholi ukuphumula. Sengize ngiyancipha nje ngisho emzimbeni ngenxa lesisenze ngasenze. So manje awusabi ukuthi mhlawumbe angakuthumelela abantu agcine mhlawumbe ekudlisa upoison ngenkani awukusabi konke lokho. Ngoba nami ngakwazi ukukwenza ngizovinjwa yini mangabe sekwenziwa kumina. Yebo. I know. Sizwa kahle. Siyabonga kakhulu ke babukele emakhaya niyezwa ke uthi ke na usesomncane yena ngiyaxoli ufuna iso ngeso kodwa asithembe ukuthi kukhulunyiswa ukudinwa ngeke phela uthi uzwe indaba engaka wasalwa intandane emva kwalokho usuyaxola inhliziyo izodinwa asho nezinto ke nangafanele kodwa siyathemba ukuthi ngiyayenze lonto. So Black Life TV, please don't forget to share, like and subscribe. It's the Black Life TV.